khona into abanginika yona le eyisigubhu. Okay. Oh, wabuya nayo le. Engabuya nayo le yona ke leyenza ukuthi ke hayi ngempela kucaca ukuthi hayi ngihamba ngedwa futhi akekho ngempela futhi uyenzani lento? Lento le phephetha kuyona lento le. Phephethe kuyona ukhulume kuyona uyona lekunika amandla. Aze ngayithatha ngayoyigqiba. Still kodwa kuyafana. Lamandla khona. Amandla sakhona abantu baphelelwa imisebenzi basanikela ngendlela engayiqondi. Nami angisathanda ukujabula ungajabuli. Indaba enkashana kaMenzi yaphuza umlazanga meva nenabendlondle nophaphe ekhanda ehlala sezantsi ezifundazweni zethu ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele le Black Live TV igama lohlelo ke impande ezama-Afrika. Igama lami Kings Chaka. Ngolapha kaluqa sizelande sodinga indaba ezithinta abantu nokuthwala nokuhamba befuna izinto abangenazo nokuphakama nokuzama ke uqhubeza impilo yephambili but asikho lapho ngoba thina sazi lutho olungako kodwa bakhona bazoyidinga indaba basixoxele zona sinje ngoba zinjalo ukuthi what zisha why bela Bhuti Sibingelele. Yebo njani Mhlonishwa? Sikhona thina njani ni? Hayi sikhona nathi. Ngane yakwethu ubani lo? Hayi lo uThabani wakaZondo. Oh. Emtuba emfekayo. Hawu, emtuba. Yazi ngwalapha kaSomkhele mina ngikhulele khona. Oh hayi ngiyabona Somkhele khona impela edolobheni noma ngibuya ngakhona. Hawu mfowethu, ingakithi ke lapho la ngakhulela khona. Mfowethu, kasingene nje kuwena ngqo ukuthi njengoba ukhulele lapho emfekayo. Ukhulula insizwe enjani mhlawumbe usichazele amabanga aphansi okufunda waqeda kuphi nikhulani bangaka ekhaya umama nobaba ukhuluma umbona noma abantu nje ozoxoxelwa ngabo. Ngikhule ngumuntu othulayo ngoba bengikhona bengikuzwa kubantu bengumuntu othulayo ngalokho ngikhule nodadewethu abawu2 nabafowethu abanye abawu2 shothi sibawu5 sure yimina omdala ayike ngidlala nami njengezinye izingane ngifunde khona futhi bengisonta ke ngihamba nomamkhulu ngesonto. Okay. Sonto leni? Isonto iZayoni. Oh yeah. Hayi shuthi nje bengibabuka nabantu benemoya ngaleso sikhathi. Bevukwa imoya kodwa phela bengingakawuzi kodwa amaphupho bengiwaphupha bekwenza mangiphupha into ngichazile yenzeke. Khona lapha emnganeni bakuvela uphupha. Ebunganeni. Okay, uphupha uxoxele bawo yena uAnti. Uxoxele umamkhulu noma abanye laba mase beyasho kube ukuthi okunye kuzokwenzeka okuyinto echazekayo. Ekhaya ke egcekeni ngaphakathi simo sokuphila njengoba sazi ukuthi emakhaya kuye kwenzeke silale simaye imbuya ngothi bekuphileka kanjani kwani? Hayi kona bekungekubi bekuphileka. Ikona ukuthi phela bengingayona leyo nto leyo mhlambe ngathi yebo efana nayo eminye imizi noma ebabaze kabe ukuphila nje okufana neminye imizi. Okay. Yebo. Alright. So wakhula ke ndoda uma ukhula kwafika ebukhuleni bakho sithathe ke kwijourney yakho empilweni yakho yonke nje after isikole kwasekwenzekani? Hayi sengiqedile ke isikole benginakho ukuhamba nje ngasekhaya. Iguqo ke sihambeke ukuthi nawe into mikuwena ukungayinaki ngoba sithi mhlawumbe udlala ibhola uzabantu bekutshela ukuthi hey uyadlala ibhola. Sure. Hayi ke ngilokhu ke masise iguqweni ke lokhu ngipholofitha ngendlela ngiboniswa ngibatshela abantu ngibone kodwa ukuthi engathi kuya ngokukhula noma ke ngingafiki lelo zinga phela babe khona abanye kodwa kwami kwakusheshe kuhluka ngoba noma sesithi sifikile lapho siphinde sibizwe kodwa kwakuba nomonana kubantu kuyona into engayinothisi ukuthi kwakuhlukile kwabo bengayithandisisi kahle abantu bengayithandisisi wazi bengayithandisisi kwakwenzakalana nanti nga okunye kona phela noma nami ngangaqondi noma ngisangihlaba emhloleni kokona okwami kwakuhlukile angeke ngazi ke noma nabo babegeja noma kwakuyini kodwa okwami kwakucishe kube ngconywana. Okay. Nami ngangibuka ngendlela yami kwakwenzeka ngayo. Yebo. Mawubuka wena ekuprofetheni kwakho kwakungakanani ukuzwana kwakho nomphakathi phela kwesisikhathi kuprofethe kanti umthakathi umkhombe emva kwendlu abantu babekubuka kanjani mhlambe mawusisemphakathini usuyihambela usungekho ke ngubeni zesonto? Ngalesi sikhathi kwakungeyona into eyinkinga futhi babe ngangibuka ngalo ndlela. Ya kona ngizothini nami ngangaka namabandla amaningi nje ayisamaningi hayi ngalesi kwahamba kwaze kwafika khona. Oh yeah. Ya kwakungakanakiki kwangababazisi. Thatha usibeke ke mfowethu. Futhi iqhubeke
lento yami icace-ke sihambeke iy'guqo ngokuhlukana kwazo, sihambe iy'guqo sihambeke abantu sibenzela-ke bengibongeka abantu kodwa ekuhambeni ngithi uma uhamba wenza izinto uhamba Yeah. utholana nabanye abantu. Yes. Futhi yes. sihambe ngize ngidibane nabanye abantu ababeboniswa ngenye indlela-ke yangihlaba umxhwele. Mm. Hhayi-ke nami-ke ngiqale-ke manje ukuba ne-challenge. Mm. Mm. Ngibona ukuthi hayi la engazuthi impela hayi-ke nami ngikhala ngaphansi kancane la-ke kube ukuthi siphinde nabo sihambe iy'guqwana ezinye mese-ke bebe ukuthi-ke bafuna ukungithatha bangise eSwazini. Labantu ohlala nabo baseSwazini Abaseswazini bayaprofetha. bayaprofetha. Uchallenge yini-ke wena kubona yini leyo ukuthi uma uyibuka ukuthi ekuprofetheni kwabo Hayi manga ihlukile abazenzayo bakwazi batshela abantu ama-ID number, ama-bank account, izinto nje obonayo na ukuthi hayi ngempela lo muntu lo njengoba nje ayikho enye into osho ukuthi ngempela ukhokho ovula noma kuthi ngeyona inyanga kodwa hayi ngifike ekugcineni. Yabona ukuthi nami kukhona-ke shuthi engingakuncela. Kwaba kanjalo-ke hayi siqhubeke sihambe ezinye iy'guqo-ke sigcine-ke ngiyile-ke nami eSwazini. Uyokwenzani-ke manje eSwazini? Hhayi-ke shuthi phela ngokwabo bathi hhayi sofike sisonke nakhona siphilise abantu ngithole namanye amandla ngoba phela ngokwabo mebechaza mawuqhubeka usiza abantu uthola amandla. Oh yeah. Ikona abakusho ukuthi nabo njengoba bahambile besiza abantu bawela imingcele imfula nemfudlana mebesho. Hhayi-ke nami-ke nebala hhayi-ke ngibabele khona. Ngibabele ngakhona phela ngiyabona ukuthi hhayi-ke ngazuthi vele-ke senze into eyodwa hhayi. Sihambeke sifike khona hhayi qale yonke into nje kodwa inganakeki ngoba phela anginakile nami ngitshethi labantu esihamba nabo abantu abenza into eyodwa. Hhayi mesifika kodwa ngala kube khona ungangicacela phela mina ngala ekhaya nala mina ngumthandazi mina. Mase sifika ngale sengathi ngiyabona sengathi mase bengala sesiseswazini sebenobunyangana labantu. Hayi siqhubeke sekunokugcatshwa la izinto hhayi-ke kushuthi nami ngigcine bengicabile ngoba phela ngicathi bayakhuluma-ke noma ngizothini ngoba phela basho phela ukuthi kufanele ngiqine la basho ukuthi la indlela okwenziwa ngayo kanje sizobuyela kodwa emuva. Hhayi ngithuleke phela nami ngeke ngazi-ke. Hhayi siqhubeke-ke kodwa ngibona ukuthi iyasebenza lento abayenzayo. Siqhubeke la sebengicabile-ke hhayi-ke nami ngizenze-ke iy'manga lezo ukubonakala ukuthi hhayi shuthi sengiyingqwele-ke nami hhayi. Siqhubeke inkinga ingakabi bikho ngoba phela angikho la nami kubantu engibaziyo ngingale eSwazini. Hhayi sihambe isikhathi-ke kuze kushaye ukuthi kucace ukuthi fanele phela-ke ngiphenduke phela manje ngize ngasekhaya nami ngizosebenza ngasekhaya ukuthi ngizosebenza ngasekhaya. Hhayi-ke ngibuye fike siqhubeke ngenzeke bengidume ngazo-ke kodwa manje kucace ukuthi hhayi-ke manje sengihamba ngedwa manje. Ngihamba ngedwa ngasekhaya. Usunzima kakhulu. Senginzima hhayi-ke nokubonga-ke abantu mebekubonga-ke kuqale kukhule manje-ke kube izinto-ke ngathi ziyababazeka ngoba phela bengingajwayele ukuthi mhlawumpe kube yiy'mbuzi. Kuqale manje kube yiy'mbuzi hhayi nganako kube yiy'nkomo. Hhayi mese kushintsha-ke manje sekuba yiy'moto ila ngaqala khona-ke ngaxwaya-ke manje ngabona ukuthi hhayi ngeke. Hhayi ngemese kukanje ngaphinde nganothisa ukuthi ngoba laselilikhulu ibandla laselilikhulu kodwa manje abantu abaningi engazuthi bayaqhubeka bayantula abanye baphelelwa imisebenzi bayahlupheka kodwa izinto ngiyabatshela ngiyabasiza. Kuqhubeke ngibona ukuthi hayi lento le ngeke engazuthi khona la igeja khona kodwa-ke kube ukuthi mhlampe anginakile nami ngiqhubeke okuze kwabo ukuthi khona owaze impela wanikela ngemoto yakhe. Ngoba umuntu bokuthi noma ngithi ngiqhamuka omunye angiphi imali hayi madlana imali mina u-5,000 hayi wangisiza kabi. Nomunye wanikela ngemoto ngaze ngayibuyisela kubo ngihamba ngawusho ngathi usibani unikele ngemoto kanje ngendlela engingayiqondi kona ngamsiza kodwa akusho ukuthi phela mase enikela kangaka. Ayibuyisela imoto kubo khona ekhaya. Ima-ke mfowethu omunye mhlawumbe ngayibuza lapha ekhaya ukuthi njengoba usho ukuthi abantu bayeza bakunikeza imali kusho ukuthi eSwazini kwahamba kahle bakucabanga into right. So yini ekhalisayo kade ngoba bayakupha? Ngingasho ukuthi kuhamba kahle or ngithi ngijabule kodwa ngijabule ngoba
uyabo into omunayo kodwa uqhubeka kulokhu uyithole nje noma ungasayidingi into ungasaqondi uthi noma unabantu kube ngathi emakhanda basaphilile naleyo nto le ayisekho because ngiyabasiza kodwa manje kumina ngiyabona ukuthi ngathi abasizakali because ngumuntu ofuna ukusiza abantu uthanda ukusiza abantu bahlezi bejabule kodwa manje mangiqhamuka bavele benza into engingayiqondi bangephi izinto kube ngathi abaphilile nasemakhanda. So ngezinye indlela wona unokusola ukuthi isithwalo wasithatha eSwazini kwakuyisithwalo sokuthi yonke into seduze kwayo abantu umunci inhlanhla zabo ube namandla wona bona babehlwempu impela ngoba kukhona okunye osekubuya manje kwasala khona into abanginika yona le ace-group. Okay. Wabuya nayo le. Ngabuya nayo le yona ke le yenza ukuthi ke hayi ngempela kucaca ukuthi hayi ngihamba ngedwa futhi akekho ngempela futhi uyenzani lento le uphephetha kuyona lento le uphephethe kuyona ukhulume kuyona uyona lekunika amandla aze ngayithatha ngayoyigqiba still kodwa kuyafana lamandla khona amandla sakhona abantu baphelelwa imisebenzi basanikela ngendlela engayiqondi nami angisathanda ukujabula ungajabuli sengiyafisa nje umuntu nje ongacabanga nje izinto ezinjengalezo mela ayibhekisise. Now labantu banikela but i-background yabo yazi tiphu uyayibuza ukuthi lo muntu mayinikela 50,000 ekhaya ngoba udongaluwa why ngathengisa imende kuplaster ileyo nto ekudlayo manje ileyo nto engidlayo khona engikwenzayo lokhu kubasiza nami khona engithola ngokubasiza kodwa manje sekungazi ukuthi sekungaphezulu kwamandla indlela abenza ngayo. Yabona ukuthi hayi abantu ngeke manje baphuphe baphelile esontweni lami kodwa leli lona futhi leli engikwazi ukusiza kulona abantu iyona ke lento le esingaenza ukuthi ngijabule ngingajabuli. Mhlawumbe beside wena mfethu ukuthi uyayibona lento ngaso lijolile ukuthi ayihambe endlela oyifisa ngokwenhloso zakhe enhlizweni mawubuka umphakathi nabantu abakwazi ukuthi kanje bekubuka uphiwa izinto abekho mhlawumbe beza namazwi ukuthi hayi lo wahamba wathwebula ingqondo zabantu eSwazini wayele khona. Ya bakhona ngoba nje sisho nje izulu ukuthi abantu abaye ngancane bengamanzi bakhona impela ngoba nje bakhona akakhulukazi abantu abawelwa amasonto noma engawanga abanciphile abantu beza kuleli enginalayo ngibuye ngiwahambele manje bayibuka lento ukuthi hayi shuthi lo muntu khona into abenze yona abantu ngabe ukuthi uyabasabisa noma la eye khona wahamba afike wayikhanda wabuya ngoba esekanje and kusekukubi ngempela because mina ngangithi ngisiza abantu ukuze nami ngizosizakala kodwa manje sekunhlanga zimuka nomoya. So mfethu asigoqe sibuke ke manje ukuthi wena njengoba wavela ukhona unesiphiwo sakho nesokuprofeta wabonta sanelo hamba was-ed mawucabanga njengamanje mawuthi uyasizakala ukhipha lento owa-edwa yona ngeke kuphume nalokho wawuvela una. Ngiyacabanga ukuthi kungaphuma noma ngekuphuma konke kodwa kungaphazamiseka ngekusafana kodwa ke mhlambe kungangcono ngoba phela ingqondo ihlezi icabanga kahle angisajabule ngoba abantu engibasizayo abajabule. Mangiqhamuka benza izinto engingayiqondi ukusho nje sekuyinto engekho mnandi kumina. Nakho lokho ukuthi isiphiwo sami sengingasiluza sekuyenye into because phela ngangenzela ukusiza abantu. Yabo iyona ke enye into eyinkingi ile kodwa mhlawumbe khona okosala ke sasekubona ukuhlalela ethembeni. Asazi ke babukeli beBlack Live TV mhlawumbe ngoba nonke nekhona lapho abanye benu bakhonza bayizayona abanye bakhonza nje lokho kusindiswa kodwa bakhona abantu abaprofeta abane nezinto zokubona izinto zabantu imfihlakalo zabantu ke usitshele ukuthi mhlawumbe wona ngokubuka kwakho yipi into engenziwa ile ndoda njengoba ishithi ya ivele ikhona yona inaso lesiphiwo sokuboniswa inkinga zabantu batshela indaba zawo zonke kodwa yayitifiza mhla izihamba nabangani baye eSwazini yafika lapha ya izinto lezi zinto ke manje mayibuya akukho umuntu osizakala bonke abantu abaseduze babahlwempu kangangokuthi kuyazwela kuyona ngoba ithanda ukubona umuntu wakubo webalela impisholo ehlukumezeke ngendlela yokuhlupheka ibe yazi ukuthi nesandla kuleyo nto ithi kunokhanjana kuyabuya nalo yayithi mayiphephethe kulona iye isiya ngamandla. So now i-question ekhona ukuthi mawubuka wena ngokwakho lapha ekhaya
sangenzeka nithi akhiphe lento ayifakwa eSwazini abuye lentweni esiyaziyo noma ayaziyo yakhe enatural okuyiyona adalwe nayo na umbuzo lapho ke ungasiphendula wona lapho ku comment section yethu siphendule ku email address etisiza ukuthi uyasizakala noma cha elakho lokugcina mfowethu sesivala nje into engayisho nje kubabukeli emakhaya ngasho ukuthi umuntu mephila kahle kuhle ukuthi aneliswe into anayo sure okunye mhlawumbe angaba nakho nazoba nakho into angayicabanga nje njenge future njenge present ukuthi into angahamba abe nayo njengomuntu esezokupha isipho ukuthi mhlawumbe ilanga ngoba nento ethize makuhamba isikhathi noma mangiqhubeka ngiziphatha kahle ngoba ukunqamulela nama shortcuts kwenza ukuthi inkinga zibe ningi lezi bengeke zibe khona because ngalesikhathi kudelay kusuke kuvimbeka inkinga ileyo nje into ebengayisho Taka baba sibonga kakhulu isikhathi hayi ngibonga kakhulu umhlonisho Black Life TV igama le ohlelo ke izimpande ezama Africa igama lami King Sicaka ngwalapha kaLuqa nisale kahle Is the Black Life TV